Siyakhulekela ke emagumbini amanomhlaba. Udlamini useMpumalanga umthandazi mbukelo khona ekhaya. Siyasebenza mbukelo khona ekhaya sisebenza ngokwesintu ngokulapha. As long kusekhona idlozi noNkulunkulu ayikho into engahluleka kuba ngiyenze or imphumelelise empilweni. Uma ngihamba nabakithi basekhaya umama ekhaya ubaba noNkulunkulu wami whatever ngidinga impilo yami ufuna ngiyithole. Nawe iphatha kahle kwami nawe na umbukele ekhaya nje manje impilo yakho sengayilungisa through idlozi lakho noNkulunkulu wakho zivuleke izinto uthole umsebenzi umendo uphumele empilweni into zakho zikhambele kahle ukwazi ukuvusa umuzi wasekhaya kini umuzi ekhaya mama wakho nje manje mbukele khona ekhaya basibiza inhlanhla lapha manje ubona kulungiswa kanjena nemfihlo yakhona ke sifuna impilo ivuleke impilo ingavaleke sithi ke amadimoni awakhwesha umnyama abukhwesha sidinga impumelelo nje kuphela. Sicela impumelelo kuphela mbukelo khona ekhaya. Into engichaza ngedlozi idlozi noma ungaya esentini noma ungakuphi kuphi liyakulanda libe likubeke kuphi emakhaya likubeke phansi kukasithandazi ngeke ukwazi idlozi ulidayikhele idlozi ulibalekele. Idlozi la lifuna ukubeka khona lizokubeka uyathanda awuthandi ungampapa nje ubhekele ecenga konke ugcinela kulo ngile ligcinele ikithe umthetho walo elufunako yilo nalo wenza ngoNkulunkulu ngedlozi sawuphumela mbukelo khona ekhaya. Kunto engabe sikufunako nokuhle sikufisile njengoba nje umbona manje ngikuphi esigodlweni sami la ngisebenzela khona abantu. Mawufohlela online nge-video call faka imali enga 200 rand la khazi khona iwasho siyayiposa zihamba eCourier ka imbukelo khona ekhaya. Nawu ufisa ngikusize uzongifonela mina nginankinga. Nawu udinga isizola ekhaya lungisa imali imbukelo khona ekhaya. Ukwazi ukukhanyisa isigodlweni salapha ekhaya zilunga into zakho mbukelo khona ekhaya. Awufostiwe ke akuthiwa yenza ngenkani. Uma yakho uvuma ukuthi ungakwenza kwenze mbukelo khona ekhaya. Kufanele ungavumi uzoyekela futhi. Engisho ngithi mina doors are open ngivuleka. Nonke lana khona emakhaya ngiseMpumalanga. Ungangifonela mbukelo khona ekhaya. Angikhuleli lapha ngiyasebenza la esigodlweni sami. Ngisemsebenzini wabantu abadala. Nabo badinga ukubona inkomo zingena, ukubona imali ingena, ukubona imizi yakheka, impilo ephambili. Thokozani kanza kwethu. Inkosi nibusise, inkosi nikhanyisele. Ngiyathokoza. Amen.